Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Ake ngibingelele udokotela uNdaba lo inyanga leyaseMnambithi yodumo lwemithi yenhlanhla yokuvula izinto zabantu ngemisebenzi abafuna imisebenzi. Ake ngenze le video. Kuyafika nje ukuthi ngiyenze encane. Angithunywanga umuntu futhi angisupport umuntu futhi angifavor umuntu. Ngila kule ndaba kaNgizwe Mchunu uMacingwane. uMacingwane sibonile kwaphithizela ey'nkundleni zokuxhumana. Kwaphithiza kakhulu, kwaphithiza ukuthi ushelwe umuzi. Lokho-ke kubuhlungu kushelwa umuzi. Nezindlu zotshani kodwa ziyahlupha. Izindlu zotshani afuna usondelanise kanje ngoba makushe yodwa ithungele enye, kushe enye kuthungele enye. Kushe enye izindlu zotshani ifuna engathi ungaqaqa enye ibe ngale esangweni elisekugcineni enye ibe ngale mese wakha indlu enkulu phakathi nendawo. Kodwa-ke lapha ngibonile ukuthi i-disaster because bekuyizindlu zotshani ezisondelene zonke kanje. So kusho ukuthi lokho nje kwaba yiphutha kwasekuqaleni akwanganakeka. Angikho-ke kodwa lapho sekuwukusho nje ukuqwashisa. Ngifuna ukuthi-ke Macingwane, phephisa mfowethu, phephisa. Phephisa Ndaba Ezitha, siphephisa Nyanda Emkhonto. Kubuhlungu kwehlile singamadoda thina sinamakhosikazi siney'ngane. Leya nto mangathiwa yehle ekhaya kini ingacishe ikuthinte ngoba yonke impahla seyiyadura manje. Doesn't matter ukuthi indlu katshani, utshani isithunga sisodwa siyadura, umakhi uyadura, iy'tini ziyadura. Ndaba Ezitha, phephisa, yehlisa umoya. Hamba-ke yenza kanjena-ke Ndaba Ezitha. Mase kwenzeke kanje, funa iy'nto zakho ukuthi zikuphi, funa into zakho ukuthi zikuphi. Ngoba abanye abantu uthola ukuthi kunemithi ekuthiwa wovutha, abayisebenzisayo. Angezi kwakho noma iphoyisa lingazula lize lidele ngelithole bulobo, ngelithole ma-fingerprint. Basebenzisa imithi le kuthiwa wovutha. Ndaba Ezitha, zama Ndaba. Ngeke sikulahle, umuntu okuthandayo akakulahli, uyalibeka iqiniso, kodwa ongakuthandi uyakhuluma. Ndaba Ezitha, ngiyazi ukuthi into eya phambili uyayithanda nempilo. Ngikubonile futhi ngibuka amakholi la uxoxela ubaba uNxamalala. Asizameni Ndaba Ezitha, zama ukuthi umuzi wakho phela. Angithi njengoba wena sowuyi-national umuntu odume izwe lonke. Ndaba Ezitha kwakho akuhlale phela kube ne-security. Sengikutshela as a security expert njengoba mina umsebenzi wami mina ngiyinyanga, kodwa uma ngikhula ngiyingane i-security into engiyazi engqondweni yami. Imizi yakho Ndaba Ezitha njengoba uwuwe nje. Organizer phela, yenza imizi yakho phela. Nathi sinayo imizi nama-guard room, sinemizi kuphi esingesichaze koPitori, sinemizi koNatal kuphi. Asichazi leyo mizi, kodwa imizi yakho phela akube nayo i-security alert. Lento yokuthi makuthiwa nje kufika isithunzi somuntu kube ne-alert njalo, alerta njalo ukuthi njalo kube nama-response something kwakho. Ndaba Ezitha, siyacela ukuthi mina ngicela lokho nje ukuthi imizi yakho ayiphephe phela Ndaba Ezitha. Njengoba umuntu nje osedume izwe lonke, ungathi ngizwe udume national mase lapho umuzi wakho nje ihlele egangeni lapha. Abanye-ke bathi imizi yakho ihlala iy'mbuzi. Uyayibona futhi ukuthi ngathi ngempela le mizi ihlala iy'mbuzi ngoba isegangeni nje. Angeke Ndaba Ezitha ufike udume public kwi-media national kuyaziwa South Africa you will meet someone called uNgizwe Mchunu. But imizi yakho nje ihlalela nje egangeni ngazathi nje njengoba bethi kuhlala iy'mbuzi. Ndaba Ezitha, shintsha phela nawe utshengise i-civilization, utshengise ukufunda, utshengise nje nokuphakama kwenqondo ukuthi intelligent, ngihlakaniphile, ngenza ukuthi nokuthi. Angithi uyisishoshovu sezwe lonke futhi usiza thina ngoba uthi abantu ababuyelele, kubuye abantu bokufika la, kubuye thina sithole imisebenzi la abasebenza khona, usiza thina i-South African citizen. So from there zibheke nawe phela zinuka amakhwapha kwakho
faka i-security expect kwakha kube nekhamera ngizwa usekho umuzi womuntu odumile ekuthiwa unayo ikhamera for cash up something ongenayo i-guard room for security system for security reason ongenayo i-alarm yonke into just for alert yilokho ekushoyo ndaba ezithi phakamisa i-security emzini yakho imizi yakho ukhona osenkandla emabhuqwini omuhle kakhulu ukhona umuzi wakho futhi okhombile ngaphesheya lapha ukhona kube yiloshile nawo loshile futhi awuvuke ngoba yinxiwa lasekhaya inxiwa lobaba omkhulu kodwa-ke imizi yakho faka amakhamera ufaka ama-security emageyithini ubiyele imizi yakho kube ne-security expect because even the police bazohluleka ukusebenza bekwenza investigation umuzi uma usesigangeni nje ubekiwe lapha akubiyiwe usegangeni nje entabeni i-security system security expect intelligent yase-South Africa izohluleka ukusebenza lapho yenza into zakho-ke ngizwe nawe ngoba umuntu odumile siyawuhlonipha umsebenzi wakho futhi siyawuthanda nokuba isishoshovu oyisona ngoba lokho uyobhalwa emlandweni ukuthi kwakukhona umuntu ekwakuthiwa ungizwe emcuno owayesebenza kanje njengobaba lo wakithi lo uphakela umthakatho ndabandaba hlanganisa-ke ngizwe siyakubonisa ngoba abafowenu ngeke bakulahla abafowenu ngempela abakuthanda ngokweqiniso bazokutshela ukuthi kufanele wenze lokhu nalokhu nalokhu siyathokoza undaba lo inyanga le yaseMnambithi yodumo lwemithi yenhlanhla asibonge kakhulu abaqhubeka abantu balashwe baphile kuphephe izwe siyabonga ngoba amaphoyisa ayasebenza but into ezokushaya umuzi usesigangeni and akuna camera akuna security akubiyiwe akunalutho azohluleka amaphoyisa lapha ekugcineni uzowablame kanti amaphoyisa ayawenza umsebenzi ase-South Africa siyathokoza. This man right here decided to share his own perspective and also calls out Ngizwe Mchunu after all this chaos of his house getting banned and, a lot was just happening in his life. So he was just calling him to say, hey, be very careful and fix your security. And I 100% stand with this man. I stand with this man. The work that Ngizwe Mchunu is doing is actually that kind of a work whereby you also do have enemies. Like, you know what I'm talking about. And at this point, he have to get a very tight security to make sure that wherever he goes or where he stays, there are cameras. There is like a very tight one. Tight security to a point whereby no one will just get in and get out, And also with the houses that are like those houses that got banned, I believe that these securities, there are also some type of securities that can be found in that area. Maybe cameras or setting an alarm to say, okay, if someone just enters, remember is it an alarm? I don't know, man, what it is called. But yeah, I think it is. I think so, but you will just let me know in the comment section. Whereby you set it on or off. If someone just enters the yard, it will actually go on, obviously to show that something is off. And I'm 100% sure if there is that type of security, someone will just enter without knowing. But when they hear the alarm going on, is it the alarm or the siren going on, they will actually run away. This was going to be very avoidable, but it's done anyway. And yes, I do stand with the man, Uguti. When you are out there, putting yourself out there, you have to have a very tight security because you are actually opening yourself to so many enemies, people that don't even know you. But anyway, guys, please comment your thoughts down below in the comment section.